waxa arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo isku sheer gareynaya muuqaal uu ka soo muuqanayo Ngiswe ninkan madaxda waa match soo gacmaha ka xiran laakiin waxa idin cadeynaa muuqaalkaas inuu sahaatan ahayn uu ahaa 4 sano ka hor waa xasuustaan malaynaa boobkii 2021 sano kale ayaa lagu soo eedeeyay nacab iyo kicin bulsho waana xilligaas muuqaalku ma ahan muuqaal maantay ah iyo mid sanadkan midna ah marka ma qurux badna in bulshada Soomaaliyeed warar aan xaqiiqo ku salaysnayn la wadaago ama la isku sheer gareeyo sida hadda sawirka hoose kaaga muuqata 4 sano ka hor waa muuqaalkan ma ahan maantay ma ahan sanadkan mana ahan wax haatan cusub 4 sano ka hor waa dadkii loo sheer gareeyay beenta ama isla markaana loo sheegay warka been abuurka ah ha ku qanca muuqaalkan waa maasintiin sheer gareyn muuqaalka meel fog gaarsiiya saalu socotaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay dalkan Koonfur Afrika dibadbaxyada lagu soo horjeedo dadka ajaanibta waa maasintiin Mangithi ngena ku TikTok ngisithela phe kwale video le ndoda eqeda kizo isazisa ukuthi ungizwe inkosi Mchunu uboshiwe ngokufuna ukwazi ukuthi uboshwa nje kwenze njani wenzeni ukuze ngizokwazi nami ukukhuluma into eqondile uma ngase kuthiwa fanele ngikhulume ngalolo daba ngangalithola ke ku social media platforms wakho ngizwe ngaya kuZoso ngangalithola udaba lokuboshwa kaNgizwe ngase ngithi mhlambe bayamvikela ngakhohlwa yilolo daba uma ngithi ngena ku X eyaziwa ngeTwitter ngizithola phe ngamapost amabili wama fighter ethi akujatshulwe ngoba uboshiwe uNgizwe ngase ngibona ukuthi cha lolu daba lo serious khumbula ukuthi ngale ku TikTok ayiyodwa le video eveza ukuthi uNgizwe uboshwe Cape Town izolo sike le post ibhalwe umuntu ozibiza ngo Mr Aye ithi let all peace-loving people celebrate the arrest of Ngizwe Mchunu. Next is Phakela Umthakathi. Tell him to go try his nonsense in Cape Town. Uzokaka anyenyi wayesefaka kama emoji ahlekayo. Khomza lento iyamjabulisa. Enebikwayo yokuboshwa kaNgizwe. Inhloso yami ngale video ukuzocacisa okuyikhona khona okwenzakalayo. Ukuthi ngabe uNgizwe uboshiwe noma kaboshiwe kodwa kune message ebalekile shuwo Max Makhanya uMax ke umuntu onenhlamba kodwa kulokhu ngizithele phe kwe video yakhe ekhuluma into ebalulekile engicabanga ukuthi kufanele ngikuzwise yona nalabo abathanda uNgizwe bayilalele bakuza ukubaleka kwalento eshuwo uMax ngoba uMax ungamthatha engathi uyasangana kodwa ukhulile engqondweni ansike le video abathi eyase Cape Town lapho uNgizwe aboshwe khona Macingana Yapila mantawadi Yapila kum Video qeda kuyibona indala ingesikhathi uNgizwe ayeboshwa emveni kweJuly unrest yango 2021 lesigameko senzeka lapho lokuboshwa kaNgizwe waboshwa ngaleso sikhathi bathatha ivideo endala kaNgizwe eboshwa emveni kobe ethi azikhale naka amaphoyisa emfuna lapha ahamba khona icala wazi kwafika esigabeni sokuthi uyaluwina lelo cala le video kiveza ukuboshwa kwakhe ngesikhathi ayeboshwa ngaleso sikhathi akungoba uNgizwe eboshiwe kumanje ngakho ke ngiyazi ukuthi bakhona abantu abafisayo ukuthi uNgizwe ngase ngathi angaboshwa ikakhulukazi laba ebebebhalile ngaye kodwa ke akukakenzeki njoba ngikhuluma nawe nje uNgizwe akaboshiwe yingakho ngithe angiyenze le video ngoba lezi ndaba seyisabalele kakhulu manje ungangena ku Google uzobona ukuthi ama-post aveza ukuboshwa kaNgizwe ku Facebook okusho ukuthi intatheli kuyizona eziphenya udaba lokuboshwa kukaNgizwe ileza ku social media kodwa uNgizwe yena akaboshiwe iqiniso nje lithi uNgizwe akaboshiwe asike sibuyele kule video kaMax ngesikhathi uNgizwe esenkantolo inkantolo yafika yathatha isinqumo sokuthi le draft eyayibhaliwe ukuthi kufuneka enze public apology bese khokha 1 million
seyenza i-court order, a final order, futhi ithi angakhulumi ngoMalema noma yikuphi, kodwa yena uyaqhubeka. Ngithe mangenza ivideo ngokwedlule ngathi sengathi abasondelene naye bangamtshela ukuthi awuluzi lutho, awugaini lutho. Yebo mhlambe kuyakulethela ama-views kodwa kuzokukhosta, ngoba uma manje i-EFF ingakuthathela iy'nyathelo zokuthi awucomplyanga nale ruling yenkantolo, inkantolo yona isizokubopha, uzobe ungasaboshwa i-EFF, inkantolo isizokubopha ikubophele i-contempt of court, ukungalandeli umyalelo wenkantolo. Kumyalelo wenkantolo uthi ungezofuneka axolise, akukho lutho oluzomlahlekela uma angasaxolisa, kodwa kuzodiliza le nkinga, kusale le ye-1 million, leyo mhlawumbe angakwazi ukuyikhuluma ukuthi abuyele enkantolo asho ukuthi yena akanamali, ngeke akwazi ukuyikhokha leyo 1 million. Bese ehlukana nokukhuluma ngoMalema. Kunalokho angamana akhulume ngeqembu i-EFF, angakhulumi ngomuntu oyedwa as an individual, ngoba uma ukhuluma ngegroup yabantu lokho akuthathwa njenge-defamatory, akuthathwa nje njengomuntu othunaza isithunzi somunye umuntu. Yingakho uMalema uma ekhuluma ngabo ngizwe ubabiza ngayo yonke into, athi alizayilima lezi, wenza ngamabomu ukuthi angababizi ngamagama, kodwa arefere kubo as a group, ngoba uyazi uMalema ukuthi uma bengase beye enkantolo uzofika aphumele phambili, ngoba umthetho uzothi akakhulumanga ngamuntu, ukhulume ngegroup yabantu. Ukhuluma ngegroup yabantu akufoli under i-defamatory. Nansi ke message eshow Max Makhanya, cela uzwe la. Mbopha very soon. I-advice yanamhlanje leyo ukuthi uliqhawe impela, kodwa very soon, before nje i-30 kaJuni ifika, zomthole ngaphakathi uzoboshwa. Ya bazombopha. Lalela ke we Macingwane, ngizomcuna. Hoshimfe. Ihoshimfe nkabe yami hlala phansi bafo. Kulento nje yegama elithi Malema mfowethu. Hayi Hoshimfe bafo, ihoshimfe siyakuthanda, sikukhonzile, siyafisa ukuthi kungathiwa kwenziwa ngawe isibonelo. Kungashiya ukuthi kwenziwa ngawe isibonelo ngizomchunu. Uthole ukuthi masithi siyalibheka irecord lakho vele lingcolile. Yonke into oyishoyo iliqinisa impela, kodwa manje izokudla wena. Izokushaya mfowethu, uhlala phansi impela nje egameni lika Malema. Hey Hoshimfe, ngeke uzube nalutho, ubunsizwa bakho ngeke kuphele. Ubuqhawe bakho ngeke kuphele mfowethu. Miyeke uMalema mfowethu, ungasaliphathi igama lakho. Mhlambe nje ake ngisho kanje, we Macingwane, senze le statement, le public apology yenze bafu. Yenza impela le public apology, sibanike nje injabulo yesikhashana laba be-EFF. Sizodila nabo ngezinye indlela, wena kwenza okufanele ukwenze. Umyalelo wenkantolo Macingwane wenze mfowethu, wenze, ngoba phela as much as kuliwa kodwa ingqondo kumele isebenze. As much as siseqinisweni kodwa futhi we don't have to compromise unnecessarily. We don't have to compromise unnecessarily. Things that we can avoid, battles that we can simply win. Let's just win them. Let's just win them. Singazifaki size sijule entweni ngempela ongathi mawuthi uyabuka uthola ukuthi beyikhona enye indlela engcono. Beyikhona enye indlela, uthola ukuthi manje sesiyakhuluma nje kuphela, ngoba lalela weMacingwane, into okumele ungayikhohlwa nkabe yami. Into okumele nje ungayikhohlwa. Siyakusupport impela kodwa ngeke sikusave. Leyo kumele ungayikhohlwa Macingwane. We fully support you, but we can't save you. We don't have powers to save you. We failed to save ubaba wesizwe, ubaba umsholozi uJacob Zuma.
We are able to support you, but our support cannot save you. Our support cannot save you. Leyo macingwane uwedwa nkabi yami. Uyicabange kahle. Ungavumi macingwane ukuba taken away by the crowd. Because the crowd is for your support, is not for your safety. Angiphinde futhi, don't be taken away by crowd ukuthi mawuqhamuka abantu bayascreama, abantu bayahlokoma, abantu bayajabula. Never be taken away. Let your mind work more than the fame. Let your mind control the fame. Be above than udumo. Don't be taken away. Because udumo cannot save you. Udumo can only support you, but it cannot save you. So ngiyacela macingwane, yenzele public apology ngoba khona la sifuna ukufika khona. And sifuna ukufika nawe. Yenzeke bafo le public apology. Ulandele lo miyalelo wenkantolo, ulandele impela ke wona. Ubuqhawe nobunsizwa bakho siyabazi, ngeke buze bulimale mfowethu, ngeke buze buphele, ngeke buze bulimale, sinawe all the way. Ithina laba abakusupportayo futhi abakubonisayo njengamanje, sithi ulandele umthetho wenkantolo ngoba khona la ungeke ufike khona macingwane. Khona la ungeke udabule khona. Mangithi mina izinto sengizibukile ngehle lijulile. Mangithi mina information iyafika kuthina, angidlali. Mangithi mina asishintshe ukwenza itshe maligaye ngomunye umhlathi. Lingayeki ukugaya, kodwa ligaye ngomunye umhlathi. Ngikusho lokho ngane zakwethu ngoba ngiyazi. Angifuni mina sishawe into kube ngazi uthi besingayazi. Macingwane, liyeke igama lika Malema. Khohlwa uMalema. Miyeke uMalema macingwane. Yenze ipublic apology, ulandele umyalelo wenkantolo ngoba icala vele likulahlile. Uhlulekile mfowethu ukuyidefender, ushawe isingisi, angazi ukuthi bewuqitiza isingisi sokwenzani ngoba uyazazi na ukuthi isingisi awusazi. Bekumele uthole representative, wazenza iqhawe ngisho isidingo singasekho la kumele khona urepresentwe khona, wafuna ukuba uzwi lakho. Into engasebenza ezinkantolo. So likulahlile ke mfowethu icala. Landela ke umyalelo wenkantolo mfowethu ukuze ube safe ngoba into esifunayo thina sifuna isafety yakho. Sifuna ube safe. Lobuqhawe bakho asifuni ukubabaza sewusejele, sifuna ukuqhubeka nje ubenze sibabaza ungaphandle kanye nathi. So this is the free advice. Iyeza ke ivideo yokuphenya ibheshu khona namhlanje. Lena nje kusayi advice yechuno. Namhlanje ngizophenya ibheshu, ngifuna ukuphinda futhi ngiye lapha kwa Home Affairs ngiyophenya ibheshu, ngiye lapha ku MEC ulokhuze imeya yaseThekwini ngiyophenya ibheshu. Ngizoliphenya impela ke nje ibheshu. Ngiyenzile ivideo izolo yokuphenya ibheshu, ngifuna ukuphinde ngiliphenye namhlanje. Sizophenya elika Leon, uLeon bani konje lo Minister of Home Affairs. Sizophinde siliphenyisise ke namhlanje ibheshu lakhe. Okwamanje nje bengisayala ichunu lethu, bengisayala icingwane lesizwe. Iyeza ivideo yokuphenya ibheshu khona namhlanje. Iqiniso edlula lele show Max ngiyamsola ukuthi wabukela ama video wami. Wayesho lento ebengisho einsukwini. Ngoba lento ngisho oqala kunayo. Kodwa ke masibuyele eqinisweni. Ungizwe funeka nje abeke ipride eceleni. Alalela umyalo wenkantolo, adlula ngeke aluze lutho. Akukho nje azokuluza.
Ingakho uJacinta uma ngoba esoganele kwaZuma isikhathi efike nomkhwena wakhe kwamchunu beyobona la nesikhathi eshelwe yindlu. Bamtshela ukuthi xolisa nje, hhayi ngoba uxolisa kodwa usuwenzela umyalelo wenkantolo. Angiyibambi ividiyo. Cela ukuze ukuphawula kwakho kodwa ngale kwalokho mina nawe bese sidibana kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.